Imali inhle uma ifikela phezulu komqondo osebenzayo. Shembe yalishumayela njalo ivangeli lemali wemadoda. Shembe wenze kumevala umhlangano engakhulumi ngokuthi akuphela ukuphofu emzini yamanazaretha. Kuzophela kanjani? Imali izoqhamuka. Think creatively. Think creatively. Ukuze uzokwazi ukuphuma osizini. Day 1 uvula driving school. Kwafika abantu about 36 bezo register. Day 1 and ngalelo langa ngangenze an opening special. Ubani itolo zabelungu mayizovula ukuzwa ngalento ekuthiwa opening specials. Why don't you adopt that? Makusuka manje njengoba manje sikhuluma kunama malls njengoba u2022 kuphela kunama malls ayavulwa. Ma kade kuvulwa ubani Oceans Mall? Yes, kade kuvulwa ubani Oceans Mall angithi. Bengekho ama specials, opening specials bengekho. Only thing you need, what are you going to sell? Nina manenza amabhizinisi anilandeli indlela yokusungula ibhizinisi. Udayisa imnazaretha wena ngoba ubona umngane wakhe edayisa imnazaretha. Uthunga amahiya ngoba ubone umakhelwane wakhe uthunga amahiya abantu basithanda isandla sakhe, which they might not like isandla sakho. Cinga inkinga ekhona, provide a solution to that problem. The problem yethu we don't want to look for a problem that we can solve. La isontweni ninenqwaba yama problems that you can solve and that can actually help your revenue. Without anything engayithandi. Angithandi when you look at the business ngicabanga isonto. Baba mkhulu wakhuluma amagama ayingozi. Wathi akekho umuntu oyoceba ngaleli bandla. Abantu abaningi abakwazi lokho. Wathi akekho umuntu oyokwenza profit ngaleli bandla. Ngoba kulona ibandla lomuntu, ibandla likaNkulunkulu. Wathi munye kuphela oyokuthuma into ibe nesibusiso. Makusho ohlele esihlalo wathi yenza ukuthi. Then obuza abantu abanezitolo abadayisayo la eBuhleni ukuthi imali yomhlangano mawuphela iyapi. Mina ngangatshelwe enye insizwa yathi macingwane ngaye ngaphatha 100,000 ngwenze ngomhlangano. But within 3 days lo mali angiyazi yashona. Khala abantu bempesheni bathi imali yempesheni ngathi ithandazelo. Ivele ifike ibihamba. So mfundeni bafowethu. Awukho umuqa okhona esihlabelelweni okufanele ningawunaki. Manje nina manibuka ihlabelelo niyayihlabelela kube mnandi. Manibuka ihlabelelo niyayihlabelela kube mnandi. Esinye sigcina silahla iminingi ningasizwanga ukuthi sithini. Khona indawo nathi obaba bethu bona abasekho. Nina nithi bona abasekho. Kodwa yena wathi obaba bethu bona manje abasekho. Sasithwele thina izono zabo. Kodwa wena niyahlabelela nina sekumnandi. Khona iphuze lithi kuShembe masizazi izindlela zomkhululu wethu.